emzabalazweni. Nabaningi asebenza kanye nabo angizange ngibabone emzabalazweni. Angikwazi ukutshelwa yibo. Bengangitshela iqiniso, bengayilaleli into esiyishoyo. Into yokuqala engayisho kwi-commission ngoba yona imfihlo. Ngathi okokuqala nginenkinga ukuthi sino-president ongeyena upresident. Kwavela inkulumo ethi upresident wethu akakhethwanga kulokhu kokuqala. Akakhethwanga abantu ababesasibathumile ukuthi bayokhetha abaholi. Wayithenga ngemali enkulu. Wathenga isikhundla sokuba umongameli. Wabuzwa ijaji eyekulento kuthiwa i-commission ukuthi kuthiwa wena wasithenga lesikhundla. Wavuma kuzwa lonke izwe efungela ukuthi lokhuluma iqiniso ukuthi ngempela wasithenga lesikhundla. Akuyena umongameli wethu lo. Ngeke ukuthi ungazange ukhethwe ngokusemthethweni ukuthi ube president usishontsha leso sikhundla. Wavuma ihlale ngisho akazaphike. Kwase kuba khona imali okuthiwa wayinikwe eningi. Imali yokuthi asithenge lesikhundla. Into ethusa kakhulu ukuthi abanye okuyibona abamnika le mali abelungu baphesheya. Ibangakanani angiyazi mina ngaze ngiyibone. Kodwa kuthiwa 1.6 billion. Le enza ukuthi axoshe umuntu esambeka ukuthi asibhekele abantu abonayo. Kuthiwa yini konje lo muntu ontombazana sengisixosha. Isingisi kuthiwa ngesizulu. Umvikeli womphakathi. Ekhethwe yithi bamxosha nje ephula umthetho nalapho. Umongameli wenu lo. Waphinda wathuka i-ANC ephula umthetho we-ANC. Wathi ikhohlakele ukudlula bonke abantu abakhohlakele eSouth Africa i-ANC. Eyisho ngesilungu, it is most corrupt organization i-ANC eSouth Africa. Ukuba besingabantu bangempela ngabe siphuma sifihla ubuso amahloni ukuthi i-ANC corrupt. Isuke ngamphendula ngabhale yami incwadi ngamphendula ngathi unamanga. Ukuba uthe ukhona abantu abakhohlakele ku-ANC ngabe ngiyamuzwa. Ngeke kathi sikhohlakele sonke ku-ANC singaze senze lutho. Labafana be-MK ngale nkathi ababizwa kuthiwa i-MK MVA beza kimina bazothi nangu umuntu kuthiwa uyimpimbi. Thina safelwa abantu. Safelwa thina. Bebulawa izimpimbi. Angasiphatha kanjani lo muntu impimbi? Ngathi kuthiwa kwenza bathi size kuwe command. Senze njani? Ngathi bhalani incwadi nibhale nobhala jikelele. Sibikwa kuyena izinto ukuthi nibona nje nangumuntu ongalungile. Basoyibhala siyilethe kuwe ngoba sifuna ukuthi ifikile kulobhala. Bayibhala bayilethe kumina ngayibuka. Incwadi yabo yayithi kufanele aphenywe lo muntu. Aphenywe njengoba kuthiwa uyimpimbi nje. Ulokhuzana kwakusheka insizwa kuthiwa ubani oyikhumbulayo.